Sanibona, ninjani? Ngisabuza futhi ngiyacela nkosi yami, imalini konje ukuthi ususe umuntu ey'ndabeni zabantu? Khona engifuna ukumkhipha ey'ndabeni zami, ngimboleke noma imali aphume ey'ndabeni zami. Hey! Ngaze ngalingwa. Bese namhlanje lesithathu, ngaze ngalingwa kulesithathu. Ngizivulela u-live la. Hhayi ama-comment. Okay, ngibone ngisendele umuntu isithombe ethi hawu thwana congra umkhulelwe. Khulelwe? Hayibo, Nkosi yami angiyazi mina leyo ndaba ukuthi ngikhulelwe. Hayibo, ngizivulela u-live today. Hayi, you really pregnant. Wara wara wara. Guys, guys. Hayi mina ngeke lo othanda iy'ndaba zami ngicela ukumnika imali aphume endabeni zami, aphume ngoba manje angithandi uzoze aphume kakuhlungu. Cela ukumnika imali aphume endabeni zami. Ngifuna ukuzonitshela, ngizonitshela angikhulelwe, anginalutho, anginalutho nkosi yami. Angifuni ekugcineni la mase ingasekho ingane kuthiwa ngasikhipha isisu owara wara ngayibulala ingane. Anginangane, angikhulelwe esiswini sami, anginalutho. Nalo uhambe edumisa into engekho ko-Facebook, cela aphume endabeni zami. Akaphume nje aphele endabeni zami. Ngenze njani menginomkhaba? Yini engizoyenza menginomkhaba nkosi yami? Ngenze njani? Hawu, ngaze ngalingwa emhlabeni, ngaze ngalingwa. Yazi yena ungathola ukuthi uney'gaxa iy'ndaba ey'ngaka zakhe, kodwa uzoloku ekunaka iy'ndaba zami. Anginalutho, angikhulelwe, angimithi, nginomkhaba wami nje nkosi yami enginawo. Ngiyazidlela, ngikhuluphale, mengimjolweni o-right ngikhuluphele, sekuthiwa ngikhulelwe. Ngizozaca futhi nithi ngiyagula. Ikuphi kanti okufanele ngikwenze emhlabeni? Yini efanele ngiyenze? Ake ngizwe ngani-ke country ukuthi fanele ngenze njani? Yini efanele ngiyenze? Anginalutho. Ngizonitshela lokho nje ukuthi anginalutho. Mase ningitshelela lo obhizi ney'ndaba zami, cela aphume ey'ndabeni zami. Eze la kumina ngizomnika imali aphume ey'ndabeni zami. Ake ninje ningisize ningiphendulele ukuthi imalini ukususa umuntu endabeni zakho. Malini? Awu Jesu. Oh Thixo, ngizongashuthi mina manje. Ngoba phela manje ngizothi ngiyaphosta, kuthiwa ngikhulelwe. Ngithi ngenzani? Kuthiwa nginje. Ikuphi efanele ngikwenze? Phumani. Yazi sengisaba nokulisha igama lakhe lo ubhizi ubhala ko-Facebook kodwa akaphume ngiyamcela. Yabo ngisamcela kwamanje ukuthi akaphume endabeni zami. Please, thank you.